Manginibingelele nonke emakhaya ngamakhaya. Ngethemba ukuba nonke niyaphila. Mina-ke igama lami ngingumthuli wakwaButhelezi. Namhlanje ake sibone futhi olunye uhlelo lokufunda ukwakha amagama esiZulu. Ngiyacabanga ukuthi olokugcina lolu hlelo ngizolwenza olusetshenziselwa ukufunda ukuloba amagama esiZulu. Ofanele ngizame ukwenza manje ukuthi ngizame ukubona ukuthi lezi zinhlelo ngingayifaka kanjani kwisizindalwazi ukuze ikwazi ukuthi isetshenziswe yiwo wonke umuntu. Kepha-ke ake silibone uhlelo silibone ukuthi libukeka kanjani. Nansi-ke inkundla yohlelo boza kwethu. Uhlelo-ke lubukeka kanje. Lapha-ke kunesikhadlana lapha umuntu aloba khona igama leli okufanele ukuthi alithole. Lapha kunenkinobho yokuqala ukudlala uhlelo. Kube khona inkinobho yokuthi umdlali mayesafuna ukuqhubeka adlale ayiciphize leyo nkinobho le yokudlala futhi umdlalo. Bese kuba inkinobho yokuvala-ke uhlelo. Igama-ke okumele ukuthi litholwe livela la. Okubalekile-ke lapha-ke ukuthi lolu hlelo lunamaphuzu. Umdlali uma ethola igama uthola amaphuzu. Uhlamvu ngalunye lwegama luyiphuzu. Ngakho umdlali uma ethola igama elide uthola amaphuzu amaningi. Ebese-ke la kunesikhathi esikaliweyo la. Isikhathi nje semzuzwana engama-60. Bese kuba-ke inkinobho la yokuhambisa. Umdlali uma eselobile la igama ubese echiphiza le nkinobho leyo ukubona ukuthi igama lelo alilobile kuyilona lona yini na. Nakho-ke la sibona uhlelo nanti igama la okufanele litholwe. Umuntu ufika afunde leli gama ebese yalibhala la. Abhale lona igama acabanga ukuthi yilo okuyilona lona. Ebese echiphiza nansi inkinobho. Lapha-ke kubalekile ukuthi umdlali athole igama okuyilona lona. Uma umdlali engalitholi igama angeke awathole amaphuzu. Umdlali uma ehluleka ukuthola igama kuze kuphele isikhathi lo mdlali uthola amaphuzu aphansi. Kepha umdlali uma ethola amagama amaningi kulesi sikhathi esikaliweyo lo mdlali uzothola amaphuzu amaningi. Ebese-ke mhlambe-ke yawunqoba-ke lo mdlalo. Lo mdlalo umuntu angadlala eyedwa ayikalele yena amaphuzu awatholayo ngaso sonke isikhathi. Kanti futhi indlela emnandi yokudlala lo mdlalo ukuthi udlalwe abantu nje beyiqembu noma lo mdlalo udlalwe abafundi eklasini. Umfundi ngamunye akale amaphuzu awatholayo. Ebese kugcineni ebese kuyabalwa kubhekwe umfundi okuyena othole amaphuzu amaningi okuye onqoba umdlalo. Indlela nje emnandi nje leyo isibonelo sokuthi lo mdlalo lo ungadlalwa kanjani. Yebo, hayi kunje bese-ke umuntu uma eselitholile igama obese echiphiza nansi inkinobho. Isikhathi-ke la size sifike ekugcineni. Uma sesifike ekugcineni umuntu obese ethola amaphuzu apheleleyo obese bona la ukuthi mapha amaphuzu awatholile. Le indlela nje emnandi yokufunda ukuloba amagama esiZulu. Lapha abantu bangafunda amagama esiZulu bafunde ngendlela emnandi ukwakha nokuloba amagama esiZulu. La kwakhiwa ubukwa izinhlamvu. Umuntu la kumele abuke izinhlamvu zamagama ebese zama ukuthola ukuthi liphi igama elifunakalayo la. Ngakho-ke lo mdlalo ufundisa abantu
ukuhlanganisa izinhlamvu noma ukubona izinhlamvu ezakha amagama esiZulu. Ake ikona ilokho nje kuphela. Uma kukhona-ke oludingayo lolu hlelo makaxhumane nami la ngaphansi kulolu hlaka lolu lwe-YouTube. Lolu hlelo lumahhala. Uma kukhona odingayo bese ngitshela-ke ebese ngimthumelela lona lolu hlelo lolu ngombiko mbani. Asibonge. Siyabonga.